ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade shaye phansi kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa. Ubuhle bakho ngeke ngikufanise nokuphuma kwelanga noma ukushona kwalo asemadala kade sawahlabelela lawo magama. Indaba yami ngingayiqala ekugcineni isuka la beyivela ijule kwasekuqaleni. Ngicela unginikeze inhliziyo yakho kodwa uhlale wazi ukuthi mina ukuthanda umuntu oyedwa akukho lula. Ngiyazama kodwa ngiyahluleka. Useyayiphendulela. Uthi mina ngizokushaya ngesibambelelo ucabange kaningi ngaphambi kokuthi ungijithele ngenyimbe zenhliziyo ngizoyithethelela. Ngomcebo okuhlaza indlela zakho ngizokuvulela mina. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke mithatha uhlale wazi ukuthi mina ngiyakuthanda ngiyacela ukuthi ungadlali ngami uma usubona ngathi ngiyaganga uhlale wazi ukuthi konke engikwenzile ngikwenzise ngothando ngoba ngifuna ukugcina kusasa ngiyazi sengangilahlekela abaningi osengababona ngaphandle kodwa uhlale wazi ukuthi yami inhliziyo ithanda wena kuphela. Nginibingelela ababukela emakhaya igama lami uSimnikwe Imbongi ngiyanamukela khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel uyazi ke sizele wena mkhulu. Mfowethu mina ngumcebo umfana kaGogo ungcobo omkhulu uMashiya amahle ufuze fulela sengisho unyuswa iqade lihle omavela thina esafaka umuntu ezinqini savuka swakafilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sebuya ngenkomo sengisho mina ke unompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka namasokazi ziphenduke ngithi yahoshi ma shayi simwezela kunjani simwezela kunjani kunento esake sayithinta la ngaphambilini ethakazelo nezibongo nani so kushuthi nalabantu engihlala nabo kade siphikisana ngebala likaShaka uShaka masimcabanga noma ngendlela esimvezela ngayo uyindoda eminyama enani kodwa lapha kuyithakazelo zakhe kunendawo ethi ilanga eliphehlelini ngemsebe mase kuba nomunye ubaba umbuso khoza mekayithatha le nto le uthi ngokwakhe ithakazelo zivela ngokuthi mhlambe umuntu ubenjani ubenzani yabo so angifuni kodwa ukuthi kube ukuthi mhlambe siphikisana nalokho sengifuna ukuthi sibheke ngokubona kwethu ukuthi kahle le ndaba yezibongo nezithakazelo omkhulu yayisuka kanjani babeyiqala kanjani. Yazi mfethu abelungu mebe portray into yethu as amanguni esikhathini esiningi bana nokuyifakela imagination yabo esikhathini esiningi yabo usinga lofuzo uyalibona einganeni eziqhamuka kokhokho bazo uma ubukisisa kahle inkosi uZwelithini ibikhanya ngebala uMisizulu uyakhanya ngebala ngingeke ngazi ke sekuyale ukuthi ke buku kanjani kodwa mhlawumbe mengase siphinde sibuke futhi nakhona sathola ukuthi khona nebala bayosho bengaphunyuki lapho ukuthi ke shuthi kahle uShaka wekhanya and futhi ke engingakusho ke futhi ngaloko ukuthi ke ngeke ngize ngigxile kakhulu ngomlando wenkosi yethu uShaka ngoba esikhathini esiningi izinto eziportrayayo emehlweni ethu kwimedia ezinye zazo azishayi khona ngendlela yabo ngoba ukhumbula ukuthi umlando ungabhalwa ushintshwe lapho nalapho ukuze uzwenza istory sibe mnandi yabo umlando kuwona wona mfowethu umlando owashiyelwa abazukulu ingakho kuzothola ngesinye isikhathi umntaka baba mokuhanjwe kuyoyenziwa ngempela iresearch kwatholakala futhi nakhona kwabuzwa nababekhona nakhona futhi nakhona ababetshelwa inkosi yayikhona ekuqaleni ebatshelwa futhi nabanye babekhona ekuqaleni ukuthi umlando umi kanjani nabo futhi ngeke baze bayibeke njoba a direct iyona ngoba ukubona nawe uma uxoxa istory ukuthi ungasixoxa istory usifumbathise mhlambe ngesinandiso yabo lonto le bese malokho ku story sihamba sishintsha yabo so umlando uyahamba uguquke ungabi ngendlela okuyiyona so as much as uShaka waportray ngaleyo ndlela leyo sibonga nje ukuthi abambekanga ezumuntu oba weak ngoba insizwa yakaZulu hayi cha ngangifuna uqamba amanga ibiyenza lento ekuthiwa ubukhosi yabo ibikwenza mfowethu angikhulumi nje ngokuthi ibiyenzela thina kuphela ibiyenza mfowethu uzuzubona ukuthi namanye amanguni
mekukhulunywa ngale yansizwa leyana bokubonakala ukuthi amanguni asezandleni eziright. Ingakho ke yaze yagcinisa inqumo ukuthi ke ekutheni ke ngcono ivele wathathe wonke amanguni abe ngaphansi kwayo. Yashona ingakawuqedi umsebenzi le yansizwa leya. Yayisazoqeda umsebenzi. Yashona ingakawuqedi umsebenzi. Ngiyazi ukuthi amanguni ayizohlangana kube waphila kwazi washona ngempela ilanga. Yeah, ngesikhathi sakhe. Sasoba inkinga phela mkhulu. Sihlangene kanje sonke. Sesamazulu. Hawu mfethu into eyodwa. Siyinto eyodwa amazulu amapedi amashanga namavenda siyinto eyodwa sime nje sathi twishi ngiyakutshela wena akekho umuntu owezongena kuthina manje mebebona ukuthi thina sinolaka ngala bayahamba baya kwalabo abanye abakhuluma mhlawumbe olunye ulimi bafike bakhulume nabo ukuhlanganisana nawo umqondo nabo angithi phela abantu abamnyama bese balo baba ne voice kwenye mhlawumbe indawo yabo let's just say mhlawumbe thina silwa la iKZN la eGoli sokukhona vele sebefikile kubona babapholisa babenzela izinto sebezokhuluma against thina. Yahlukana kanjalo indle emnyama mfethu. Base basicindezela. Yahlukana kanjalo nje indle emnyama. Kanti kube savele sabambana kanje. Savala ngehawu sathi cha akekho sazongena la phakathi kwethu. Engabe sikude kakhulu mfethu ngabe sikude ngoba ngabe ithina futhi esigebenga bona labelungu. Ngoba phela basendabeni yethu. Bafike nomqondo thina siwuthatha. Manje asikwazi ukuthatha ngoba bathi mabefika kuona bathi sizokunikeza isikhundla ngoba siyabona amazulu anolaka. Amazulu anenkani awafundisekile. Phela thina besingadlali umkhonto siwufaka manje ingakho ke namanje ke amazulu uthola ukuthi asethanda ukuphatha izulu lezandla ngiyabo ngoba awumpi yakhe. Awufuna ukutshelwa awafuna ukutshelwa kanti ezinye izinto ke mfowethu ke kuhle ukuthi sikanjalo sithi ukuhlala phansi sibambisane yabona kube mfowethu kube besine unity. Kungahlukene ukuthi amaperi amasuthu abantu awazwani nalaba phela belungu babuka igap yabo bangena kodwa ke manje ke mfethu sengingasho ukuthi akusafani nje ngakuqala mfethu ngoba sesinayo ivoice lapho nalapha yabo nakhona nokuhlukumezwa mhlawumbe sokusebenziwe ngenye isystem awusakwazi ukwenza phamama kanje mhlawumbe isimental ngoba senikwazi ukubashada belungu yabo nje nami ngikhuluma nje ngokucophelela ngoba ngifuna ukuthi mase esebuza omunye ukuthi bengithini lapha bese emva lokho iyajika le ndaba yabo kodwa ke phela nawe uyazi mfethu iqiniso lihle ngoba naye ngihamba ngibuye ngimtshela ukuthi okhokho bakho bebengangifuni. Okhokho bakho bebengasifuni impela. Hleka futhi ethi wena abudlala ke ngeqiniso. Nazo laphela kamnandi. Mfethu hayi njalo ntaba. Ukuya phambili ngaphandle ukuthi sibafonele. Kunento engihlezi ngiyibona yenziwa. And njengoba ngake ngasho phambi ukuthi si generation ka Y. Izinto eziningi nje nento edum siyayibuza ukuthi ingane zenziwa. Ufika mhlawumbe uma ufika enyangeni mkhulu bathi umuthi awubongwa. Mawuhamba awuvalekisi. Ingaba mhlawumbe sikhona isizathu esijulile saloko noma kwenziwa nje. Njengoba nje nasedlozini mntaka baba kuthiwa idlozi alibongwa ngoba usulitshela kahle ukuthi wena right. Ukhumbula ukuthi into ehlangene nezidalwa ayibongwa mntaka baba ngoba usukutshela abantu abadala ukuthi hayi mina sengi-right sengisizakela yabo so ufuna kuhambe nje ungabheke emuva ungavalelisi ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi unikeza lo muthi ukuthi uhamba uyosebenza kanti uma uthatha uthi ngiyabonga sekufana nje ukuthi wena uthi ake sesiphethile manje yabo lonto uma uvalelisa usufana nje umuntu otshela idala ukuthi ke seku right ngesaphinde sibonana sengiyahamba mina yabo so into eyaba kanjalo ngoba ukhumbula ukuthi uma uphume emsamo noma uphuma endumbeni noma uphuma esigodlweni yabo phela kumele ngiyibenge amagama ahlukahlukene kunako ukuthi mfowethu uma uphume nesidalwa salowo muntu ade kulapha sihambe nawe mfowethu siyosebenzisana nawe kulezi inkambi lezi osuku uzithathile kuyena kanti wena mususuvalelisa kuyena sivele sijike sithi hawo kanti
shuthi use right uthi sizothi ngisale la ekhaya Okay. kanti uma uhamba nje siphuma nawe sihambe siyokusiza la kumele sikusize khona. Okay. Yeah. Kuyezwakala mkhulu. Hayi ke asibalande ke mkhulu yabona. Oh, sikhulume nabo impela. Sikhulume nabo ke. Ubala mfowethu, ubala. Hlale phezulu. Ubala mntaka baba asenzeni kanje. Phela bajabulile kuzoba nespecial kusasa. Uzozwa sebekhuluma la mina mkhulu, Ubani ongafuna ukusala akekho. Esitimeleni esihamba. Esitimeleni sihamba usala kanjani? Sala kanjani? Uzomtshela nje kancane. Okay, vele sincenge mntaka baba. Awuzama ungena futhi ke mkhulu. Uzama yaphakathi. Phakathi inside. Okay. Calling. Asithembe ukuthi ke kuzoba kuhle kube mhlophe kube nezihlabazulwane. Hayi inkinga zamadala. Okay, utsenze kanje na siphinde futhi. Testimony. Monies. Sibuye futhi. Awangena. Futhi. Yaphakathi. Asike Samfonela samfonela. le. Kumele sizame ukubamaka ngala. Okay, siyasibheka futhi. Ya usungenile kulo phakathi inside. Okay. Okay, it's ringing. Mhlawumbe usemsebenzini njani? Nkosi yami. Nkosi yami. Phela yabona ring nikezwe linye ithemba ukuthi hayi anytime Mntaka baba uzikhethele nawe sibone. sami Singabe sachitha isikhathi. kwabasha belungu time is money. Time is money. Time is money. Cela ungibheke mkhulu ukuthi ngena khona kahle na. Ngangena noma ku. Nami kuphi manje nazo ngena futhi nazo ukuthi sibone ukuthi akuyena yini umuntu esesamkhetha. Sike samkhetha nalo. Katali. Okay. Samumuntu ethi ngehle kancane ke. Uzokhuphuka nje mhlawumbe siyobamba laba abasanda ukufaka. Okay. Khuphuka futhi usungangena noma kuphi lapho. Ngena noma kuphi lapho. Okay. Sibone ukuthi ngoba abanye basha mfowethu. Ene online amakane data ayisiwinile la. Hayi. It's ringing. Hayi banqabile namhlanje. Banqabile nje ngempela. Sibheke umuntu. Omunye ngoba ngathi la sesibhampile vele. Alright, hayi. Sivale la. Vale. Sibheke. Ngangena nje futhi lo sike samfonela izolo. Bona la. Okay. Nawe nangisifonela phela. Thokoza gogo. Yakoza gogo. Alright. Right gogo nkosi. Awona network. Kinga ye network. Ngisho ukuthi unenkinga ye network. iPhone yami ayimthathi u-call WhatsApp ngokufuneka ibindi imofonayo. Okay, salukazi. Manje lana gogo siyabona ukuba sineze testimony yabo. And kusinikezeni kuya kwakhe testimony na gogo sishutha lento yethi aka YouTube. Maye bengingajabula wena gogo ukuthi ukuchazela abantu la ukuthi ke wasizakala ngaliphi ikhambi and ukukhambela kanjani. Shuthi kahle kahle liphi ikhambi la kusiza wena gogo. Bathi abantu. Noma ngaleshi igama lakho gogo nje usho nje wena salukazi bazokuzwa la ka YouTube. Uthi wasizwa yiliphi ikhambi nikhamba kanjani? Bamamele njengawo. Bamamele. Kaloku mina gogo ndingulasisi wayene problem nomyeni wakhe emtshatweni. Yeah. Ndisendicinga nophuma.
iyabheda lapha ite ya. Awuphinda ngizwanga lapha gogo. Ndithi lokhu ndiyasisi wayengxaki myeni wakhe. Lapha eKapa. Yeah. Ndahlala ndakubona mna gogo ku-YouTube. Yeah. Yes, so WhatsApp then wandinikeza isiwasho kakhulu. Yeah. Isiwasho Uyafoneleka nge-direct call gogo. ndikunike inamba yami e-direct call. Hayi ngoba ngiyabona ukuthi siyazabalaza manje la Nkosi yami. Akulungi. Yeah, ngivele sikufonele nge-direct call ngoba siyabona ukuthi ufuna ukusitshela into emnandi manje akusiza ukubamba into ebreakayo gogo yabo. Ngcono kube ukuthi usendele iWhatsApp manje. Okay, gogo ngizakusendela mo. Ngithokoza gogo. Sesibheka omunye umntaba mhlawumbe while sibe silinde lo. Yeah, in the meantime. Yeah, ukuze mase kwenzeka vele sifonele yena yabo. Asibe sibheka omunye umntaba asibheke omunye. Yeah. Yeah. Alright, umntaba basibheke. Noma ungangena nje noma ikuphi. Okay. Uzame futhi. So phakathi inside. Phakathi inside. Kade ikhala kahle. Ayizikhala kahle. La. Ngathi akayi. Sesibona namafoni. Uthengele i-iPhone. Hayi amafoni nyana. Yona Android. Usimfonele lo muntu. Usize. Asibashaya ngama-direct. Umshayele direct baba ya. Asibashaya ngama-direct. Sithathe inamba zabo base sibakhethile. Usize direct. Yeah, ngoba manje le network izoba inkinga. Record. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu. Lana gogo shoot into yethu ka YouTube. Manje siyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Awukusichazele gogo ukuthi uliphi ikhambo walithenga and kuhambela kanjani manje? Ngathenga o-Pinky Pink. Yeah. Ngicaba kuhlaza. Alright. Kodwa ikhombe ebigcina ukufika bekuyikhombe bino-Pinky Pink. Ngibona kuhamba kahle-ke manje. Yeah. Kuningi nje kusabona kwenzeka. Yeah. Mina okuhle. So nje kuhambela kahle wena gogo. Siyabona la ungathi uwasithumelana nefoni. Ngeke ngazi noma leya phone leyawe ibikhuluma ngokunye. Iyona le bekade ngisho ukuthi ke na ngithole ngemva kokuba ngisebenzise Pinky Pink. Ha. Wavela wakuthengela ifoni. Yebo, iyo le ngikhuluma ngayo njengamanje. Hey gogo, kusamele ningibonge. Samele ningibonge. Nithola amafoni, ama-iPhone gogo. Thina sibhedalwa kanje lana bogogo na. Yazi nina. Hayi, basi kuyangijabulisa wena gogo ukuthi wena salukazi izinto zami zikuhambela kahle ngoba lento itshengisa ukuthini, itshengisa ukuthi shuthi asidlali ngabantu, kukhona la esikwazi ukuthi sithinte impilo zabantu iguquke zibe right. Ngoba ukhumbule ukuthi lento le asiyenzeli nje thina kuphela, siyenzela nanedlozi ukuthi idlozi lijabule ukuthi kunabantu abangakwazi ukuthinta impilo zeingane zabo ziguquke zibe right, yabo. Yeah. Kuyangijabulisa gogo nje ukuzwa leyo nto le. Ngathi angagcina sethatha isinqumo sokukushada. Uyathembisa kanjalo. Uyathembisa. Hayi ngcono ke salukazi, ngcono ke. Kodwa nje ngibona kuhamba kahle into nje kuyena ngathi uyahlanya lesikhathi. Yini kanti gogo simfakele nesibambelelo yini? Phela kufika konke. Hawu. Ngivele ngabona. Yazi ngivele ngayibona le ndaba ukuthi lento inesibambelelo ngaphakathi. Ayisahambi ngoPinky Pink yodwa. Hayi kumnandi ke gogo mokonjalo salukazi yazo.
Thokoza mkhulu. Ya anidukile mina kumina nisezandleni ezi-right. Hayi lutho ezinhle impela futhi kakhulu. Hayi thokoza gogo kube nosuku oluhle yezwa. Siyabonga nakuwe futhi. Thokoza gogo. Mfowethu asike sifoneleni lwana-ke mfowethu nangu seyifakile nami angazazi azaphelelwa umoya. Hey Nkosi yami. Wasafuni manje mkhulu. Hawu. Ade sikhuluma naye kamnandi kanje. Ngoba naye ngathi testimony. Bezuze ne-testimony emnandi kanjani. Asike Nkosi yami ngenze njani manje mina-ke la. Ayi yazi indaba yongazazi lezi ngcingo lezi. Into zabelu. Yazi sitheni kanje. Ngoba manje uzovela nginikeza inamba engayazi. Okay, yeah. Thokoza gogo. Thokoza Nkosi. Besisakhuluma saphazamiseka gogo awuqhubeke nodaba lwakho. Yeah. Hayi. Anamashoni ngaleyo indaba gogo. Ngithi ngingusisi lo lapha eCape Town mina. Yeah. Wayenengxaki nomyeni wakhe. Okay. Sente ndifuna ukuphuma emtshadweni wami because hayi indlela izinto zazenzeka ngayo manje zaze wrong. Ngasaqondakali. Hayi wawusuphelile futhi umshado wami. Nawe mkhulu. Yeah. Wandinikeza amakhambi. Kula makhambi ndisasebenzisana ngoku Simon. Kodwa endiphuma nalo eli uqaba emqamelelweni uthethe konke ukuqonda uba kurongo. Uthethe naleyo ufake esihlangwini hayi indisebenzele kakhulu. Usiya controleka. Ngikuxelela ngoku ndiyazi nomuntu amehla naye. Wena gogo. Uzozona gogo umshaya ngobheka mina, umshaya ngobheka mina. Mfethu ubheka mina. Ndiyeza apho gogo ndiyeza apho. Yeah. Benge ngoku bacaba ke ngoku usisiza nobhutiza ke bayenzelane umntana baxabana sensebenzisa amayeza wakho. Until ifoni yomyeni wami besengayisebenzisi. Besengayiphathi. Yeah. But beke ndakwathapela ngayo kule pasela undenzele ndiwathaphele ngayo. Yeah. So ke ngoku WhatsApp wakhe uku Sezo washiphethi lo muntu. Yazi phela mase eqala ukukunikeza amafoni. Uzothi mase suka ethi hey ma wakhe hayi mina ngeke ngikuthanda into ehambayo bese emva lokho ayashukusha yona gogo. Injalo. Ibingathi ndinesicijo gogo. Ibingathi ndinesicijo ngoma hey. Shuthi kahle even nale ntombazana angenanga kahle kulento. Akangenanga kahle because even now WhatsAppela mna intontoni yena indoda uzayisecourt ndithi ke mna xa ubuzalela indoda ithathile ene-ring iya-understandeka indoda engena ene-ring ubusithi ukhupha bani. Uyena osecaleni. Ubusithi ukhupha bani. Uyena nje osecaleni shuthi lento wayenza ngekhambi kwasho ukuthi manje uzohlangana nezinye izinkambi engambiwa la umbiwe khona owakhe wase ngqubuzeka ngeindonga. Ngoku ndihleli nomyeni wami. Ni happy. Ni happy gogo. Hey gogo, network salukazi useza ngeindaba ezimnandi kanje gogo. Hayi uqiniseke gogo nalapho kwisibambelelo ukuze engeke aza enjoy phela ke lo olike ngathi ufuna ukuliya ebamba umuntu wakho. Funa ukuthi mefika lapha vele nje kubhede nje.
umtshado wami ndiyakuxelela ngoku siyakwazi uhlala nomyeni wami like ubone uba kuyiphi sihlale sonke sihlale xa engaphangelanga ubone uba akananento ethi ufuna uzula. Yeah. And kaloku ayingomntu oselayo ndizibuze umzulo lo ngowantoni. Kanti sekunesichitho. Ibinguye yedwa laa ntombazana. I think amantombazana wendoda yam I think about 21. Hayibo. Hey, usakalipheli. Ayiva. Shuzona gogo ogcineni wama minus abonke labantu wena. Ithi ndikuxelela into yobana ngaba hayi yo jolo lo ngoko. Hayi shuthi uwasebenzise nesibambelelo gogo uchaze. Ubungakasebenzisi usamshaya ngobheka mina. Hey shuthi uyasebenza lo bheka mina. Hey nami samele ngiwusebenzise yazi. Wonke. Samele nguwe ngiwusebenzise nami nagogo ukuze nababa bangahambi. Babambe ngibathi ngqi. Hayi ndiyafuna isibambelelo koko ndisifuna manyani. Yeah. As a result ngoku ipeace ibuyile futhi ipeace ibuyile and beke ndafuna noluza itrust but ndathi no xana izinto sezime kanje I have to ba ndibe ne-confidence. Yes hayi ngoku Right. Nemali ebekade ingizindlini hayi ngoku ndithi uxolelwa noba une-200 athi ndiyayishiya le 200 rand. Uyayiva gogo? Yeah. Umehluko mkhulu kakhulu. Ngiyakubongela salukazi yezo. Noba nasemtshadweni wakho ndizaba khona. Uyofika gogo. Ngiyakhipha invitation. Ngiyakhipha invitation. Uyabona ngoku phasela zabe njani ngithi kulo bendisithi beningekasifumani. Yeah. Sifumene ngoMonday. Yeah. Indasifumana Monday indlela ebengijabule ngayo bengathi kuthiwa ndifumene imali. Hayi gogo siyakubongela salukazi. Ngathi inkosi ngalike igcine njalo gogo emshadweni wakho kungabi khonto ezokuphazamisa yezwa. Hayi ndinethemba elinjani naxa ndithandaza ndimcela uThixo uba njengoba ipeace seyibuya kungaze kube khona uphinde kube khona izivunguvungu. Kodwa ke ndisephantsi kwephahla lakho hayi nelikaKristu noko. Ndinethemba elikhulu bese ndiluze nje inkomo ndiyaphuma nje. Salukazi hayi siyakubongela salukazi. Kuzoba kuhle umula ekhaya. Kusezaba kuhle ndibona kahle kuzoba kuhle. Ne-calls kaloku bengafowuneli nona bengafowuni akekho kodwa ngoku uyakwazi ukufowuna ukuba kakho alale afowune ebusuku ayafowuna ekuseni kayivuka. Hayi noko kumnandi shem kumnandi. Yeah hayi kulungile-ke salukazi ye. Thokoza gogo thokoza. Hayi mfowethu angisazi ngizele baba. Mfowethu uyiphethe kamnandi. Uyiphethe nje kamnandi indaba yakhona. Akukho kunye engingakusho mfowethu ngoba abantu kumele bazikhulumele. Injalo nje. Yeah mfowethu abantu kumele bazikhulumele. Baba bazamandla ngokwaba. Yeah nje mfowethu thina singayimotivate lento abantu abayikhulumele babone ukuthi batshengise nabanye abanganalo ithemba ukuthi kuphilwa kanjani la ekhaya. Yeah mfowethu. Sibe sibakhumbuza ke mkhulu sizoyigoqa nje ukuthi sikuphi kanjani. So mina bakwethu-ke ngila eSoweto eParamall opposite ama-Towers lapha eOrlando. Sho njengoba ngila eParamall kune laundry kuthiwa iMadam Teresa ngaphakathi kuleyo laundry leyo kube khona-ke isigodlo la ngisebenza khona Friday, Saturday and Sunday. So into eyenzakalayo ufika wena nenkinga yakho bese emva lokho-ke mina ngihlanganisela inkambi ezokwazi ukuxazulula lezo inkinga ngoba phela ngiyigedla ngibokho khona amakhehla bese ke emva lapho Sunday sisa abantu emanzini besiqeda ukuyisa abantu emanzini bokho khona amakhehla kuyenzeka uthola mhlawumbe siba nespecial into ongayenza ke lana bokho khona amakhehla ukuthi ke muthengile uyasho sendele location size qathatha lawo nusuku khona ukuthi ula eGoli bese emva lokho sizokudelivela ngoba mina ngikhipha izimoto zama Uber zihambe ziyodeliver ukuthi futhi nakhona uyanqena ukuthi mhlawumbe sizokudelivela ufuna ukuyizela wena ungeza futhi lana ngoba indawo nayo yonke into nabo soft nayo yonke into i-rights yabo so niyafika nje nihlale nje phansi nisevwe bese emva lapho ke bokho khona amakhehla nithola into zenu bese ke emva lapho ke kulabo abangahlali la eGoli siyakhoriyela
60 rand for 7 to 9 days, 110 for 3 to 5 days. So i-service yakaphepha ke lesikhuluma ngayo. Akukho okunye engakusho ngaphandle kwaloko mntaka baba. Mkhulu hayi bazwile nabo. Asivale mkhulu. Until sihlangane ngokuzayo. Thokoza.